Yeah, I know. Sunday was a chumba and money or 500. Oh, hi, okay. You can ufuna nini ndo 500? Sunday, same. No, okay, no equal to 500 semen songs of niggas. It's fine. Okay, yeah, well. Indaba zama to college. Sugani was pearl. How? Anhlukene? Yeah. Oh my god, was it kwakho ke I lo? know, guys. I need to look at them and I say, Hayi cha ubevele ngakudeserve kodwa azibeke vele fanelana kahle but ngicabanga ukuthi manje ukunikeza iopportunity yokuthi ufanelane nomunye umuntu so it's fine. Yes. Kufanele nje move on fast. Ubusucabanga ngeke move on vele. Yeah, that's what I'm doing. Oh, okay. Yeah, I don't deserve this. Yeah. Good. Uyintombazane determined. I like that. So ukhona obusumbonile vele futhi maqhubeka naye. Yeah, actually, I just haven't gotten for a very long time, and listen to like I was winding on board because I got to catch up on one and try to see this is like the time which him there's the opportunity. It was past. It was past. It was past in the story. Yeah, I love him. Yes. Awumancane. Okay. Yeah. Yeah. Sengivele ngane inkinga la. Ngeke ngisakwazi ukuboleka le 500. How? Sengivele kwadubuleka ikhadi lami ngala so. But Fanele ngizame ukuthi ngisala nesibhedlela ngale mali bengizokunika yona. how about in nje? Kabane kade ngidubulekile nje. How about in Manje. How? Awuhambi ngani ucela usipha akunike leyo mali. Hawu. Awuhambi ngani ucela usipha akunike leyo mali. Usiphange lapha. Angiphela sojona. Hamba ucele yena. Mina Sure. ngikumind ikhadi lami okuyinto ebalekile kumina. How vethu? Yazi ngathi liyafa. Bye bye. How